mama unyaka wonke ukhohliwe because une-amnesia. Akunandaba noma ngathi une-amnesia Usine kahle mina mengabe ngima-assessor ngibona engathi akekho fully developed ngokwengqondo. Obviously ingene ekhanda naye. Ngizala ngihlangene naye. Ngeke sikuzala. Kulungile nsandeni kuthandayo. Musuqamba amanga-ke wena uma ukhuluma into okuyiyona musuqamba amanga ngathi. Bese uthemba ukuthi uzobaleka just because Angibaleki. uyahambelani ngoba uhlale phansi uphume Angithi bengikutshelile mina ngathi uzokhuluma noba bengazi ukuthi uzokhuluma. Hayi, ungasenzi. Angibaleki ngiyahamba. Asiuncenga. Angibaleki akunandaba nami ngeke ngincenge. Hayibo. Ngiyalingwa ngani. Anginandaba noma ngathi uyaduba uyahamba but iqiniso uyalazi. Angathi ufuna ukukhala. Hayi bengizokhala ngikhala usine ngiyahlanya no ngiyenzela ngani. Mina ke on my side, I'm good at the fact that I can phone.